uhlelo lethu ungiyazisona babukele bakhandi bekelelana-ke ingwenya edlezinye ingwenya babukele-ke namhlanje-ke la sicela usisi la wathi ucela simphelezeni sihambeni naye siye kumuntu amlanda ngoba babezwana naye wamletha ekhaya kodwa-ke manje akasamdingi ekhaya ucela-ke simsize simkhiphele ubaba wengane yakhe kubo usisi bese-ke babukele-ke nani niyazi angile ngamaningi anginamaningi ake sinikele ngibona babukele ngicela ningakhohlwa-ke bafethu ukusubscribe ni-like and share and comment ngithi-ke kunina danko ngoba nibona la izindlu zasekhaya lezi kade ngihlala uma washona ngase ngiqashisa okay eyami ingane ngilo ngeke kuphile kodwa lo muntu engifuna ukuthi ngisize kuyena ingane ngoba wangishela ngokuthi ngiyamthanda nami bese sicela asike simbone ukuphela ukhona ngale uzositshela phambi kwakho ukuthi ubalelani ubalekela njengoba uphumphini buyele emuva okay cela ukubuza singangena okay ayikabi nje madoda siyaxolisa ukuthi sizosane sitheleke nje kanje usisi uyamazi mfowethu Umengane yami. Umengane yami. Umengane yami. Mama umntana. Okay sisi nawe bhuti nawe mfowethu bengicela ukuthi ngiqale ngiyithuze mina ngingwenye edlezini so njengoba sila nje sihamba nananga usisi uyena obesicelile ukuthi asize la nomandlela umntwana angezwa nomandlela umntwana nomandlela umntwana siya nomandlela sizomondlela umntwana kanjani qhubeka cha phela kunalele phela ukuthi ngize ngani okay wase wafaka ukuthi somondlela umntwana uqonda ukuthini mama umntana wami kaloku laqazamba la ngikukhulu madoda mama umntana wami lo ukudlela ukhona madoda so wena mfowethu-ke ikanje lento usisi uyena obesibhalelile ukuthi size somsiza unenkinga nawe naam sisi bese acela-ke ukuthi-ke njengoba usichazela nemnyango uyiqale ekuqaleni indaba usichazele kahle udaba ukuthi kwenzakalayo noma mfowethu wena kambe sothi ubaningi umzala wami bafethu okay mzala kwenzakala mamela la bantu ubuza ku sela abantu behle okay bhuti ngicela nje uqala ngichaze ubhuti lo ngahlangana naye wangishela sazwana kodwa ngokuhlala akusiwo umntwana ngokuthi yena uhlala lento le kuphi ezimangweni esikhe babenzana khona ekhaya ezimangweni nale ndafika la kuyena mna ngala ndazahlala naye nawo kule ndlu le ndikuyo ivele phansi kwakhe yebo andazi bana nempizo ndizelani kuyo waziyo mina ngendaba senitshata nifole po okay okay nakhona ngize ngihlangane naye wangibuza ukuthi ngihlala ngamtshela ukuthi ngihlala ekhaya ngathi mina yazi ngaba lula ukuthi uma singathandana ube seduze kwami ngicela ukuthi ekhaya kunezinto eqashisayo ngicela ukuthi uze ekhaya uzoba umuntu oqashisa kodwa sithandana ungakuvezi ukuthi siyathandana wena kahle wamlanda yebo kufanele ukuthi ngamlanda okay wena wamtshela ukuthi akeza azofuna umqasho la kini
into kanjalo. Okay. Ngamtshela ubhuti ngathi mina iroom ikhona empty. Angeze zohlala ekhaya. Kodwa engakhombisi kuma ukuthi siyajola. Yabo. So mayifika ubhuti lo okay kube right saba nomntwana. Kuthe kusenjalo kusemnandi hayi waqala ungenzela izinto engazi ukuthi ngiyachaza kanjani. Ngahamba ngalala noma endlini. Uma wayiguma washona uma wami. Okay ngamtshela ngathi yazi uma useshonile. So kunezinto kumele ngizenze because asizukusondelana. Ngithe mangithi songcoba uma yena waqala wasala wafaka amantombazana bengichithela mina ngazi. Ngabuya masema siqeda ukungcwaba ngathi mangithi ngiyafika ngithi ngizomtshela ukuthi kwese ku right. Ngathi mangithi ngiyangena la endlini ngifica intombazana yena akekho. Intombazana hawu sisi kanjani lana ethi hawu wena ubani kanjena ngithi mina ayibo ngize kuba kwenganami wena isikhatsini athi ugeli hayi angithi ukukhuluma yakho sisi umuntu wami nami. Okay engakhulumi lutho ngisuke ngihambe ngibe naleyo enkukuthi kanjani ngihambile usesale faka intombazana yabo. Abuye khona la ekhaya yabo. Uyarenta kodwa futhi nokhona ukurenta kwakhe bengasasebenzi. Engasa afford ukuthenga lokho ekhokhele rent. Ngagcina nakhona ngixolela ngamiyeka. Mangithi ngifuna imali kuyena angitshela ukuthi ngicela ngilinde inyanga ezithu ngithi mina okay ngimyeke la hlala. Phinde futhi mangithi masephela lo 2 months ngiyabuya ngicela ungeze imali athi ngicela ulinde futhi omunye 2 months okay ngicela ngaze ngabona ukuthi okay fine ngiyabona ukuthi uhlala ngami. Ingane kwangane lenginayo akayinaki wena mfana konganithi akayinaki wajola wena mfana konganithi wena mina ngaleso sikhathi nakhona ngize ngijole wena. So wena mangithi phuma ke lapha angisadingi because amantombazana owaletha la ima ngbalekela wenza ukujola amantombazana la endlini owashintshanisa noma ngabe isikhatsini ngisho ngabe kusemini ngisho ngabe kusekusuthu kuphuzwe lana bedakwe ngithi mangithi ngiyabona incwadi ebhalelwe ithini kwencwadi ebhalelwe incwadi lakuthumelele yona bhuti ukuthi ungane wena uthi ungane umgazana incwadi bekuthumelele yona ebhalelwe ithini asabize wena ayithi lencwadi sakubhalelwe incwadi ize utshele ukuthi ngimsize usisi akhiphe wena babona akhiphe umuntu ngababenga la kubo ukuba lethi ukwaba fena ngiyafumana naphiki into ne ukwaba fena akamsephika lento le ukwaba ne kodwa ngenxa lebhalele yona andithi nomntana kuhamba ngakhe kuhamba ngithi andijoli somatha kanjani umntwana ujolile nje wena sengidinga ukuthi bengisize ke ujola kanjani khona umntwana ngifuna ukuthi imake ba sifuna ukunderstand esakhe story njengoba sisaqhubeka uchaza imasiyeza kwena cela uqhubeka uchaze sisi ukuthi into uyezwa njalo mfethu ukuthi kwenzakalani la leso ukuthi yebo wena kahle into osofisa ukuthi iyenzeke njengamanje yini kahle mina into esengidinga yini ukuthi ngisize ukuthi ubhuti angisafuna imali yakhe ngisafuna ukuthi ukuthi aphume emagcekeni akithi umntana amayephi yena umntana owamona sengine umntana nami vele sukelezelo akazi uzunaki akazi umsupport ngithi umntana wakho manje why uthi umntana awusena mntana nami anizali noma kangangozanga ngaka awunayo mntana Monatli ndengane nani unohle mfethu ukwaba apha ndiyafuna kiki yabo so unohle uyahamba ujikela ngabe emqolo kum imake nhle isikafutini sokugqibela isipopone sami sokugqibela sikhumbula ngiyangikhumbula okay baqala ubhuti okay bhuti awuchaze sekungawe abafu molweni niphilile bhuti nami ndiphilile nami ndi-right kunonhlelo umntanami umzala wami lo iqokobhe lami ebenifika kwento liqokobhe lakho kasisi hayi kwakubo akadlali futhi lelane abeqokobhe kukubo vele kodwa ngimahlele kulo yini yakho la ungayikhomba noma i-aromat noma akanalutho la hayi ne-plate akanalutho ufike yonke into ne-plate ikhona la endlini i-plate nginale plate elakho 110
Akazothenga lutho. Wathenga imali yakho. Lothenga imali yakho. Yini plate? Plate. Okay. Akuqhubeke mfethu uchaze. Imali yakho. Okay. Hayi ukuthi khona sakho ndithe. And ukona ngesibhuta wafuna ukugcoka kwayena futhi yena akaqala ngokwenza isitori nje sifene esigcwele. Awusitshele wena sakho esigcwele. Ukuthatha indokho emoyeni. Waphatha incwadi obhalileyo. Wazofika apho. Unonke mamuta nami lo. Sahlala ezimangweni. Xa umntwana wakhe naye. Sazana umntwana. Sinomntwana sabini 7 years. Umntwana wethu siwathi. Wandithatha ngane wanzisa apha kuhamba. Ndafika kule ndlela. Oh, walandwa uyena. Okay. Kule ndlela kuyo. Indlu yona yako kubasa bakhe. Uthatha kahle kwasikhona mama yakhe ngoqeqesha. Sisijwala ekhulule ngane yakhe. Isekhuze ingane yami sekhulisela. Yeah. Sibabili. Lendlu lena sasikaphila. Esekhona mama saphila uma wakhe. Engakatsho. Uma kushone sekina. Sembe sisho. Ushiya naye. Andishana. Okay, yeah. Wayena emveni ngoko wathi uphadle udlule impondo. Kanti impondo liphadle naye. Ubhadle kanjani ke wena ngoba kusekikeni la? Akusekhaya ndavuma kukwabo. Oh, nomsaqhuba kubona umpondo. Uqhuba kabona impondo. Wena usaqhuba bona umpondo. Into enjalo ke manje into enjalo ke. Yayibeka kanjani ukuhlola impondo. Yeah. Ngitsho kanjani. Awuqhubeke. Yeah, ngiyibeka ngingani ngayithi. Okay, angilalele qhubeka baba. Uzothi emveni kokuyena. Like but ikhaphetshu yayidla ne. Yeah. Kodwa endleleni ukudibana lebhanka. Ndambalani ndeba. Yo. That's it. Kodwa ucikhamera ngindashusha. Hayi qhubeka nezinto zakho asinankinga nawe. Manje ngiyiza ngeswekile. Mhle. Albaxela inyani. Yeah. Mina ngikhulumile manje kumosha. Hayi. Mayingana. Ukuthi njengoba mbabizele bezongiphelwa wona Nkosi Kubakutheni. Vele ayikho mina nawe sihlanganisayo njengamanje yini ngizolala. Ayizolanda emini sengikhipha futhi ngicela ukuthi ungihambele angisadinga ukuthi ngifuna usebenzise finish. Akitha usarent brass. Ayikho into Zakudire naseqaleni nje kuthezifuna. Kahle sesila kwenzakalani nangethi akakaza rent nasekuqaleni. wakwa rent. Kodwa urent wakwa rent abantu. Inhlakeleyo ayandiyazi. Ngizana kunjena. Andiyazi. Ngoba uba wengane Warenta nganye ndoda. Andiyazi nami imali nolibe imali yerent mina. Zange mala rent mina. Imali yerent. Hayi zange. Bona mzelo bongarent. Hayi andirent ngapha renti. Andirent imali enyangeni 1. Zonke izinto uyihlala wazoqeda suma. Thuye uhlala la. Yeah, 1 minute. Akaza. Sakutsho masingerent boss. 1 nengane uyazi ukuthi nginengane kwamala to bengibona ngobiya laba baphuza laba saphaza amantombazana theka lamantombazana nasavana yonke saphazela wemfethu angichazelele kahleke wena ukuthi njengoba usisesethi nje ucela ukuthi umuve la kubo wena uthini Emuve mina la yeah azongqukula uzongqukula lenta ngihlezi ngisho uzongqukula akafuni manje lenta ngisho uzoqhukula kanjani andiphumi hayi vele khuleka namhlanje kuzokwenzeka lokho futhi nisengokuthenjwa cha uzophuma uhamba ngobuso la nyama hayi yebo kunjalo Msala bona makangangozana nje nomzala kinga nendawo. imake futhi Lehle yebo sasa zalwa ungambisi ngalokho kade kwaphela kade ungambisi ungambisi mina ngilutho kuwena kufanele yabona njengamanje ngikade wena wesithi manje usekuvezela umpondo yabo manje ngiyabona angidingi lutho yabo ngize ngibiza abantu le beze la bejike futhi wena uzokwenza lento oyenza nje no angisafuni ngaze vele
kade kwaphela. Kade musuyihlekisa kade kwaphela. Phelile. Sonnyusa lo. Mina into engidinga. Ima ufuna lenze. Into wena uzoyenza ukuthi uthathe isikhwama sakho sempahla zakho vele wafuna impahla zakho. Uthi ushe yonke into elayini ayikhiphe ma-over. Ngicela ubheke camera qala sithi the prophet ngicela ubheke camera. Cha, ngifuna kuphela ukuthi iqala lento izogcina phi. Mama, senzani? Senzani? noma thandwa akukho Mamela. Mamela kaloku yini Cela uthi yazi no angithi ngoba ngicini wena manje wena uzomechitheka ubufundekela uzomchitheka alisapona uzomchitheka wefetha umeke ngibuze wena kanti kahle enhloko apha awubhadlanga angithi ngithetha kanjani namampondo netini awubhadlanga Alibhadlanga siphahlile hayi indlela owenza ngayo ukuba unenhlenze wenzeni ungathatha kanjani amantombazane uzowafaka ekhweni lakho ukubhadla lo hayi ngiyabhanganze kalo cha ngibuza ukuthi ungawathatha kanjani amantombazane ngaphandle uwabuzo wafaka uphendule nawe umbuzo uqondane nawe base nawo abantu nami yazi ngikubuza into elula kanjani ubuzayo wena into ongabe ilula kanjani ubuzayo ilula kanjani ilula uwathatha kanjani amantombazane akwezenye indawo uzowafaka ekhweni futhi uze ubetshakile umbhede lo sisuka ba umphetho wami konke okulayini hawu mfethu ala lutho la yini Ngisala ushintshe inkinga. Make bhuti mani uzoyitshukutshela phezu kombhede wentombazane kanti umuntu onjani mamela ke bhuti kani ilungisa hayi ngicazele ukuthi umuntu onjani kahle nje umphetha ngoku ndafuna nje konke okwami ungalenga nomunye umuntu embhedeni ungangibuzi uyazi ukuthi wafika nesikolo phela angikuthandi mina kwaphela Undala bongekamera wena ongiphoxa phambi kwamantombazane Undala bongekamera yena kunani kunake ufuna kwale phambi kwakhe wena buyenza khoma ngithi mangithi ngiyakhuluma amantombazane akavela khuluma kweyisa bungukisa amafinyila wena into oyenza lana bengathi awunendaba vela lapha ayikho into uzoyima ngiright ebhodi khona understanding naqala nina namakhamera wena nisenawapho ninaqala futhi ni-understand nina nohle waqala inyani kade ngiqedile ukuxoxa inyani nohle ngiqedile ngenyani loyishoyo wena ithanda zakho lezo ifaka la endlini mina ngihlangana asulwa kaloku inkinga yenu sulwa inkinga yenu namantombazane into esuke inishayo nisuke nidlala umuntu avesana akutshela ukuthi umuhle kodwa nawe uyazazi ukuthi esibukweni uma uyibuka uyazazi ukuthi awukho umuhle enkosi bhuti wami enkosi nawe uthini Ontshethe futhi laza ngahela futhi. Uyangiqhela wena. Hayi. Hawu kanti inkinga yakho. Mina ngisakhuluma nosisi. Enkosi futhi. Ngiyafuna ngichazwe umuntu emayethi umuhle. Kodwa nawe uyalazi iqiniso ukuthi uma uyibuka lapha esibukweni ubuka ubuso ukuthi ayikho lento ayishoyo. Wena yini ekuchazayo ngoba nawe uyazazi ukuthi lento ayishoyo uqamba amanga. Khona asuke ekubhekile kuwena ngoba buka nje ulanda umuntu le endaweni la umlanda khona uzomfaka kini ukuzela nenkinga sasale ngane azakhombise yonke lento afike wayenza la kanjani ungamthinti ngoba angisamdingi ngisho ngokusoba sengimbuka nje sakback hayi imali umekani hamlo cha phela ungamthinti Chabo hayi bo mama
na. Oh hayi kaloku. Uma wonke nakho soshona kusini. Hayi phuthi. Angisekho mina. Uzabetha. Usuqobo. Thombe. Susiqhela kahle. Akazukusuka. Akazukusuka wena ngabe uyaqoqa. Ulengane lo la. Phuthi cala Yeba. Phuthi. Yeba. Ima ngicela ukukubuza wena ukuthi njengoba usisethi akasakudingi la endlini wena uthini ngalokho? Ngicela nini wena ke phuthi ngathi wena uyincharge futhi yazi into ne. Ngicela ke ngophuthi wami ne. Unini ke zohola ngomvulo. Uzohola ngomvulo. Cha, thetha. Khona phuthi cha kwami lo. Thetha. Phuthi uzomthobela. Uzohola ngomvulo. Yenza khona. Alungomvulo. Uyipasika musele ukuthi khona nge-15. Okay, yazini buka ngizokwenzela mina intelo. Ey'ntweni ezibalo. Ngicela ubone ukuthi uthathani la endlini. Noma ungathatha noma namba vele uphaqa bakho Hayi khona uzayithatha le. ma Ephuthi nawe uyadlalisa umfozi wami mama ngane yami. Mama ngane yami lo mangane yami phuthi mangane yami oqala lo. Hlangani phela thina lo. Kumele understand lo. Kodwa mangane yami lo. Ngiyahlangana thina nalo. Into imake ubezani uzothini kanti noma selungisa nini uzolungisani sizolungisa wena ukuthi siyakhipha la nanikhipha yebo ndiphuma naye wena kushuthi kahle kahle wena wile usibani makoti wena ndiphuma naye xa ngizonikhipha naye yaphuma apha endlini kanjani kubo phela lana mayengane yami nje ikubo lana mayengane yami nje ima wena usebenzisa ukuthi usisi usesele yedwa la ekhaya and ngoba yini mali ntoni ngomangane baba cela ubhuti abengane kuqala cela ubhuti abengane bhuti abengane kuqala yini bhuti baba imakhulu cela lo bhuti wakho ngoba lo bhuti wakho kahle kahle angithi uthe wena awusamdingi la ekhaya mfowethu sicela uthathe ongakuthatha la endlini ngicela nenze kanje kodwa soyithatha so ukhiya nje nichika endlini nihambe nesiciko nemnike isiciko and then ke ngena nahle yebo angasondeli yini undala nyani hayi angifuni ngisho ubuso bakho angifuni lutho ezomhlanganisa nawe ngithe akufuni lutho le bounce yakhe phambi kwami ukhombe le bounce phambi kwami ngisho ngancanga kanjani angisadingi tala mama ufuna kuzwa lutho ekhuluma no angisafuni ngizomthula angisathandi ukukhuluma nawe right usho masuqedile ayikho into zokhuluma soqeda ngangivumeli siphothe hayi mina nginankinga ngizokunika isikhathi sonke kodwa ngimi ngokuthi egcineni uyaphuma wena la and uphuma nophaqa wakho lapho uzoyibona ukuthi uzolalaphi ulala emnyango lokho kade uwenza lokho ungaboni ukuthi mhlambe kungakulethela ukuthi ungazazi uzolalaphi angisosithanda swakho mina angisosithanda swakho uma wengane velahle ngale nkathi usakwenza ungaboni ukuthi awuhambe ogibela amadonki la uyagibela uzwestela isikhathi musongibamba phuthi ubengane yami lo ufathi mani mwengane yami lo hamba ogibela amadonki imali bafethu imaphuthi mayincane phela ngiyakhona umengane yami imaphuthi socela-ke mfethu ukuthi usiphumele hayi bafethu umengane yami mfethu umengane yami cela uthathe ongakuthatha akhona uzayithatha vele mina akhona uzayithatha mfethu akhona uzayithatha thatha-ke uphaqa uphuma ophaqa uphume ehambisi ngirayisi ngawo ngokophaqa bakho and ungasilwesi thatha nananti leli ihlafu lefoni yakho le me asa wema umzala wakho yini kabale ekamzala amaphuzo wakhe umzala ngibeka umzala wakhe thatha amaphuzo akho kanti mzala kanezibithi imali bazokhela emnyango endlami wesisi ima lapho lenza kanje yini lenza kanje yini ungayilwisi
Bephansi phambi kwami, manje bephansi ngale. Bephansi phambi kwami. Sithinteke ngoba Hayi, ukulobhuti nje. Nangithi wena uzokhoza. Ngiyafunda kuma ngani Angithi ngempela. njengoba angithi akasakufuni. Goduka hamba kini. Nangumuntu uzogoloza nemuzi wabantu. Hamba kini. Suyaxoxa sivale. Ifoni lesele la. Yaba. Yaba ifoni. Ya. Mzala wathi. Thatha nethawo ngalebula. Imake Imani utho la endlini. imani showcase lezaba i-right. Yephi? Lenenzayo. I-right kanjani kodwa kuthini wathi i-right showcase? Ngiyabuza, bese i-right. I-right. Ukithi la. Wena yini ungagoduka hamba kini nawe. Bravo kela mnyaka. Hamba kini. Uyakhiwa. Ukhela mkamati. Hamba ukhwela amadonki leki. Kuyakhiwa. Awusahlanganisa lutho and futhi angifuni ukubona uphilipile. Sisi sicela ukuthi mhlawumbe esilandele into ecala. Angayithatha la. Imake kane sivaliwe qala. Iwindi kabani qala. Ngenaphi na nini? Yo, khole phansi phambi kwami. Hayi lo bhuti lo. Yo, hayi. Kususe lo muntu lo. Into ngabe yenza ngabe ahamba. Because sijiko safaka la camera. Ngakutawuza ukuthi ufika nalabantu laba nabo. Befaka sifela abantu odona mzalo wona kulungile ngani mzali into. Befaka into ngiqale. Buka ke mazona lapha mzali. Lapha kuyi. Ulala ngokukona. Bobi. Angisadili. Hayi. Angisadili. Angithi ubhuda akusekho lutho yakhe la endlini. Akho lutho. Kwempahla zami apha lokho namzila. Uthe wena mabekubuza ukuthi udinga kumele kube khona into ethatha wathi wena wathi Impahla zami zilapha. Akho ngokushisa. Lalela. Sikuzile ukuthi Impahla zami zilapha. Sizosala lesi. asikuzanga ukuthi uzothatha la endlini ngathini wena. Impahla zami zilapha nje. Uthe uzothatha kahle. Ngeke uthathe lutho. Kususe lo muntu lo ecala. Kususe lo muntu. Ningangizwa. Sihamba uzoshala. Hayi hamba phela. Lalela la. Mawuza la kutshela something. Wazi ukuthi Mange bhuti. ima. Amela ke. Ukutshela something. Nantamba masobisile. Yep. Uyajona nala mabhombs. Uzibela betamba uzolana nabantu. Sobisile. Uzolana nabantu bese. Sobisile sobheka wena ukuthi awukho endlini. Uzolana nabantu bese fika la. Uzofunani? Uzofunani? Bazokwenza lo msebenzi abawenza njengamanje. Oh, uyajona wena. Ngisho ngabe ngiyajola ngihlanganiswa yini la? Sure. Ngizoba right kakhulu la mase kuhambe wena impilo yami ngizoba right. Awu i-right kakhulu impilo yami ngapha. Noma ufuna uhambe uhambe emoyeni. Yeah, okay. Le bounce nazo shona le bounce le. Uzohamba emoyeni umuntu. Abayeni salani. Wesisi. Kiye le. Ngiyabonga kakhulu. Uthi kiye le nto sisi. Angabe sangena nomasaka. Baba. Hayi, ngekani ngeke sangena. Sabe. Ngisacela ngimela kancane. Ngisacela ukulanda isikhiye ngiye la because lo muntu lo angimthembi njengoba edakiwe already. Usengabuya la ezodala igraba yakhe. Ngicela ukuthi ngilanda isikhiye ngiye and then sengihambisa isikhiye somewhere la ngingasibeka khona.